Siyanda isibalo sabantu abafudukela eGoli njengoba kumanje bengu-5.8 wezigidi. Lokhu kubeka ngaphansi kwengcindezi izinhlelo zedolobha zokuhlinzeka ngamanzi. Njengamanje isifundazwe eGauteng singaphansi kwesigaba sokuqala sokuncishiswa kwamanzi ngenxa yezinga eliphezulu lamanzi asetshenziswayo. Gauteng is consuming more than they are supposed to. They consume more than 278 per capita per day as against the international norm that is 173 per capita per day. UNgqongqoshe ukhomba ngenjumbano omasipala ngokungalawuli ngendlela efanele imithombo yabo yokuhlinzeka ngamanzi kulenselelo okugqoza kwamanzi ekhona ezingxenyeni zaseGauteng. What we are going through in Gauteng and all 11 municipalities of Gauteng, it is self-inflicted pain by municipalities where they were unable to do the necessary things, that is to operate their reservoirs and water resource as well as maintenance. Idolobha laseGoli lithi izinkinga zamanzi zibangwa kakhulu ingqalasizinda endala ukusashazwa kwawo nokuxhunywa kwamanzi ngokungemthetho. Johannesburg is a city established in 1886 and some of our pipes are 50 years and old. So we have to do something with the replacement. Mayelana nezinselele zamanzi eHammanskraal ePitoli, uNgqongqoshe umemezele ukuthi bazohlinzeka izakhamuzi ngamanzi ahlanzekile ngomgqibelo. When construction was done on the three sides, it was delayed a little bit. Saturday the 16th, we'll be handing over phase 1 of Hammanskraal, which is going to give people 12.5 megaliters. Uhlelo lokongiwa kwamanzi lwesigaba sokuqala luzoqala kusukela Ngolwesine ngehora lesishagalolunye ebusuku kuya kwelesine ekseni.